elungisa indaba yakho noJesu. Manje khona manje, ewe khona manje, manje khona manje, ndithi khona manje, manje khona manje, elungisa indaba yakho noJesu. Manje khona manje, lungisa indaba yakho noJesu. Manje khona manje, ndithi khona manje, manje khona, ndithi khona manje, manje khona manje, elungisa indaba yakho noJesu. Manje khona hayi bazalwana, hayi bazalwana, ayini bazalwana, ayini bazalwana. Khona manje, manje khona manje, ndithi khona manje, manje khona manje, welungisa indaba yakho noJesu. Manje khona manje, elungisa indaba yakho noJesu. Manje khona manje, ewe khona manje, manje khona manje, ethi khona manje, manje khona manje, ewe khona manje, manje khona manje, lungisa indaba yakho noJesu. Manje khona, ewe khona, elungisa indaba yakho noJesu. Manje khona manje, ewe khona manje, manje khona manje, ewe khona manje, manje khona, lungisa indaba yakho noJesu. Manje khona, khona lungisa indaba yakho noJesu. Manje manje, yethi khona manje, manje manje, khona manje, khona manje, manje manje, khona manje, indaba yakho noJesu. Manje khona manje, lungisa indaba yakho noJesu. Amen. Hallelujah. Ayibonge Inkosi. Cela sikhiphe iBhayibheli zethu sizibambe ngezandla. Ndibulisa koBaba bonke egameni leNkosi Jesu Kristu. Amen. Ndibulise omama egameni leNkosi. Amen. Buliso mama. Hallelujah. Amen. Ndibulisa koBhuti noSisi egameni leNkosi. Amen. Uthembekile ke uThixo bazalwane. Siyambonga futhi ngama testimonies akhona. Amen. Siyambonga ngani
ama-testimonies. Uthe ubrother Kwanele lakho umuntu ongazofakaza namhlanje. Amen. Bekusele nje akhipha isibhamu la. Athani indawo ingafakazanga la. Ayibonge Nkosi. Amen. Thank you Jesus. Amen. Ayi bazalwana ngazi ukuthi ngingaqala laphi. Amen. The way ke uThixo asinceda ngakhona ebandleni lakhe. Iyamangalisa indlela asebenza ngayo. Hallelujah. Ngiyabonga uThixo kakhulu bazalwane esasigcinile. Amen. TV voice la iyatolika la endlebeni noma engekho. Hallelujah. Amen. Mayibonge Nkosi. uThixo ulungile uthembakele bazalwane. So ndiyabulela ba esigcinile sanje saphinda sabonana no brother Ntando ebuyile la amen siyabonga bazalwane. Kunzima ukulibamba ivangeli mawuhambile, especially ngokufana. Amen. Hallelujah. So ndithi namba ndibulela uThixo bezalwane namhlanje. Endigcinile uThixo efeza konke izidingo esizidingayo bazalwane, ezibonakalisa ngamandla akhe. Hallelujah. Abanye bazalwane bayibonile iloku njani izona status iqhayisa la neBhayibheli entsha bazalwane nansi. Amen. Iblessing le enye ngishile endlini inzima. Amen. Yeah, ngishile endlini. Amen. Bazalwane neBhayibheli ha. Bazalwane lingangena nazo manzi nasemlilweni ingashi. Hallelujah. Ayibonge Nkosi. Ufakazi bami lo. neBhayibheli entsha. Amen. Uthixo uthandile uba andiphe iBhayibheli. Ayibonge Nkosi. Wasebenzisa umzalwane. Umzalwane wathi hayi brother, nazi iBhayibheli. Amen. Jesu Kristu inkosi bazalwane. Le gift ingathi ithengelwe imoto. Ingathi ithengelwe imoto bazalwane. Amen. Thank you Jesus. Amen. Ayibonge Nkosi. Izolo ke benihamba nomama okhona la esontweni. Amen. Saya le bazalwane kwenye indawo, andiyazi masendawo mina. Amen. Safika lapho kuleyo ndawo besifika kuthiwa athi mama, sorry ngongakuchazeli before uzashumayela lapha. Hayi mama kanjani? Ngine-appointment namhlanje. Amen. Wathi hayi i-appointment yakhe ngobani isikhathi? Ngathi ngobani? Wathi hayi at least uzalifumana ixesha lakho. Ndafika lapho bazalwane. Sayenza leyo nto besiyenza kodwa ndashumayela apha. Ndafakaza. Amen. Mna ndifundiswe loo nto uThixo, ufakaza. Yeah. Wathi uThixo everywhere uhamba khona, fakaza uba ndikulandephi. Amen. Ndafakaza ndabachazela indlela uThixo andilande ngayo. Hallelujah. Abantu bebesithi ndiyinto ethile kodwa namhlanje ndiyinto ethile. uThixo ukulanda uyinto ethile akwenze enye into. Ukulanda unegama obizwa ngalo akunikeze igama. Hallelujah. Uyatshintsha igama manje uThixo. Hallelujah. So bazalwana shumayela lapho, so imini yami emnandi zolo.
uma nibona abantu besithi siyamfuna uYesu, baza abantu bexhoma izandla besithi siyamfuna uYesu. Amen. Njengo brother aphuthi wasibona sisenza lo msebenzi selapha namhlanje. Sihambisa ivangeli. Asiphelelanga ecaweni. Indaba ayikho ngecawa bazalwane. Kumele icawa ikhuphe la engqondweni. Ngoba ngeke ukwazi ukukhonza uThixo unengqondo yecawa. Amen. Uzobadelela abanye abazalwane bozawumisa ngecawa. Kanti uThixo akayifuni loo nto bazalwane. Amen. Ufuna siphakamise yena. Singaphakamisi icawa. Singaphakamisi abantu. Hallelujah. Bakhona abantu abafuna ukuphakanyiswe bona. Kanti uThixo yena akayifuni loo nto leyo. Ufuna sihlezi siphakamisa yena. That's why ngenye ixesha uma ufuna usizo ungalitholi. Ufuna ukuthi uye kuye. Amen. Ngoba bawumile uchazela abantu ngaye, uzawuthi ndincedwe ngubani? uThixo akayifuni loo nto bazalwane. Ufuna wazi ubuncedwe nguye. Abantu bengekho akuncede uThixo. Hallelujah. Akusuba abantu abafuna ukusiza, but uThixo ufuna uzibonakalisa kuwe. Hallelujah. Ubrother Mondla ndimbona namhlanje. No bikhona la esayikhona. Amen. Ndikhumbula uthe amen last week. Amen. Amen. Uyavuka. Uyavuka ebuthongweni. Ayibonge inkosi. Asithile ke uFirst Corinthians. Jesus. First Corinthians chapter 13. Onye intelekile First John chapter 3. Chapter 2 verse 9. Zithule scripture lisithila manje. First John chapter 2 verse 9. First Corinthians chapter 13 verse 1. Ngicela uqala ngo-First John. Verse 9. Lo othi usekukhanyeni abe ezonda umzalwane wakhe, usebumnyameni kuze kube ngalokho. Verse 9. Yes. Lo othi usekukhanyeni abe ezonda umzalwane wakhe, usesebumnyameni kuze kube ngalokho. Lo yena othi mna ndisekukhanyeni abezonda umzalwane wakhe. Lo mzalwane usebumnyameni lo mzalwane. Amen. Lo mzalwane othi mna ndisekukhanyeni kodwa kunomzalwane omzondayo usebumnyameni wena. Uthi uThixo bemanditshele namhlanje wena ozonda omnye umzalwane uphinde ucabanga ukuthi usekukhanyeni uqamba amanga. Akekho umzalwane wami ekukhanyeni ezonda abanye abazalwane. Lo mzalwane othi disindisiwe naphila ubungcwele ube uzonda umzalwane wakho wami kumnyameni mzalwane. Awukho sekukhanyeni. Ukukhanya kunguKristu. So wena ozonda abanye abazalwane akukho uKristu, usebumnyameni. Ufana nomthakathi. Amen. Wena
Onabazalwane sithi yazi ubana ndimthandi andiyazi manje but there's something engayithandiyo ngayo usebumnyameni mzalwane. Bayabuza abafundi kuJesu bazosibona ngani laba bantu kuba singabakho. Uthi uJesu nizobonakala ngokuthandana. Ngoba lo mzalwane abathandi abanye. Amen. Hayi bazalwane, hayi singayitshintsha impahla. Umzondo womzalwane usebumnyameni. Amen. Singaqoka kahle. Siphinde siqamba manga sithi uNkulunkulu sibusisi awubuswa kaNkulunkulu. Akababusisi uNkulunkulu abazalwane basebumnyameni. Ubusiswe nguSathana uyise wakho. uSathana is your father. Ngoba kumqambi manga. Uthi lo uma usithi usemkhanyeni ube uzondo umzalwane sho ukuthi usebumnyameni sho ukuthi uqamba manga uma usithi usebumnyameni usemkhanyeni. So oyena umuntu aqamba manga ngoseqaleni uSathana. Hallelujah. uNkulunkulu akafuni ibandla labazalwane abazondanayo. I-foundation yokuqala uthando. Before shumele ngazo zonke ezinye izinto kumele sithandane bazalwane. Amen. Ungashumela be-powerful uthi uNkulunkulu masingaqoki kanje omama baqoka umuzondo womzalwane sebumnyameni ukushumayela. Amen. Noma uprofeta usebumnyameni. Uprofeta kusho ukuthi usemkhanyeni. Amen. So ngisibona ngani ukuthi usemkhanyeni? Ngisibona ngokuthanda abantu bonke. Ingakuthanda bonke abantu? Or uthanda abazalwane kuphela because iBhayibheli lifundisa lithi thandani bonke abantu nenjaba zakho zithanda. Wena unenjaba unabantu abazondayo. Because lo muntu okwenzile ethile. Amen. Yabona manje sewungenile kule ijeni ye-salvation or ijeni ye-holiness. Dlulisa konke ufuna ukubona amandla kaThixo. Angeke wabona amandla kaThixo because uSathane uzohleze ekukhumbuza ngalomuntu lo. La boyfriend, la girlfriend. Yakufisa kabuhlungu. Uthi angeke uphinde umthande because wanenza pregnant lo ngishiya nabantwana. But iBhayibheli ithi mthande lo muntu. Pray for yena. Ugcine nini uthandazela injaba zakho mzalwane? iBhayibheli ithi masithandaze injaba zethu. Ayithi masihlele ngazo, masithandaze ngazo. Amen. Uma ugozimba ngenjaba zakho phela ufana nazo. Uthi ngafuna ukuthi ningafani nabo laba bantu laba. Iyenze mina uNkulunkulu azomwela ngayo. Kodwa magozimba ngabe uzomwela kanjani because iyafana nje. Uma umzalwane esithi hayi mama bekhanyeni. Kodwa uma umzalwane omzondayo ithi iBhayibheli sebumnyameni. Yes. Yeah. Uthanda umzalwane wakhe uhlala ekhanyeni. Lona uthanda umzalwane wakhe uhlala ekhanyeni. Uhlala ekhanyeni. Yabo mawuhlala phansi yasiba comfortable kwakho. Mawukhathele ufuna uhlala phansi. Uzuthi ha une peace manje because ngihleli phansi. Lo othanda abazalwane uhlala ekhanyeni. Awufuni ukuhlala ekhanyeni. Ufuna ukuhlala ekhanyeni mzalwane. Thanda abazalwane. Thanda abazalwane. Ulamba kanjani umzalwane ukhona? Alambe siswini umzalwane ukhona. Amen. Bakhona abazalwane babevizithelwe ngabantu. Asipini isitofu. Amen. uNkulunkulu ukhuluma nawe. Usicimela isitofu mafika umakhelwane because upheke inyama namhlanje. Amen. Uethi ngathi awuphekanga manje. Ufuna ahambe lo mzalwane or ufuna ahambe lo bhuti or whatever lo muntu okuviziteleyo. Usicimela isitofu mafika umuntu endlini. uSathane ucabangisa izinto eziningi ukuthi sibambalwa la endlini kanti ufikelwe ingelosi. Wena ubona isidaba kanti uNkulunkulu ulethe ingelosi.
uhamba nini lo? Amen. Kudinga ukuthi siphenduke bazalwane kwezinto lezi. uNkulunkulu uyashape ibandla lakhe. We need to repent. Siyakuvimba, unovimba futhi usathana lo muntu lo. Amen. Noma uzophaka kwisitovu sicime isitovu. Because lo muntu ubonile ukuthi uyapheka la endlini. Ahlale lo muntu lo. Unalala ukuthi uzophaka kanti isitovu sicime edala umzalwane. Asibuza ukuthi le mbiza wayingathi. Kanti sicimile isitovu umzalwane. Amen. Thixo akayifuni leyo nto bazalwane. uThixo akayifuni leyo nto bazalwane. Bazalwane, why umphakela kancane lo omunye umphakela kakhulu kodwa bahlala endlini bonke? Because umthanda kakhulu lo. Why iplate zingafani? Uthi wena hayi ngizoni, why iplate zabo zingafani nje? Because ngiyabonakala lezi zizenzo ayinokhuluma ngaye. Because sometimes ungacabanga ukuthi wena hayi ngiyamthanda because ngiyamphakela, but why umphakela kanje? Why isitya sakhe sengasinje? Why isingane sakhe sitsha naloko? Why impahla omthengela zona umthengela lezi ethi kumele sibenhle ezikamntana wakho kunalo? Because lo ayingomntwana wakho lo. Kodwa uhlala la endlini. Phinde uthi unothando umzalwane. Wabe bomnyameni umzalwane. Usebumnyameni. Awukho sekukhanyeni, uziqamela amanga njengomuntu usekhanyeni, usebumnyameni. Amen. Noma besiya esikolweni ilunch zabasifani kodwa uthi lawo uyabathanda lawo bantu. Omunye umnikeza 10 rand, omunye umnikeza 5 rand. Why? Why uhlezi uthuma lona eshop ungamthumi lo? Why ungamthuma umntwana uhlezi uthuma lo? Umntwana kasista wakho, umntwana kabhuti wakho. Ayiko wama akaphumi kimi. Why umtreata ngale ndlela lo yena? Uphinde uthi unothanda? No, unathanda mzalwane. Wena ucabanga ukuba unothanda but uNkulunkulu ayilulu uthando lo. Iyenzeka lento it's normal. Sele umntwana uphuma la isiswini sakho. Ungamthandi lo uphuma kuwo. Ditho nama twins. Ukhona lelo uthanda kakhulu, lelo uthanda kancane. Kodwa baphuma kuwe bona because lo akezwa utsho wena. Akezwa manje lo yena at least uNkulunkulu abusise lo ngamthandi. Amen. Kubantu uJacob lo wena uEsau lo wayishade no Rachel no Leah. uJacob wayemthanda kakhulu Rachel engamthandi sisi lo uLeah. Akazali kulo amthanda kakhulu bazala lo amthanda kakhulu lo muhle lo ithi iBhayibheli ekho muhle ngaleyo ndlela kodwa uNkulunkulu umnikeza abantwana lo wazala akazali lo. uNkulunkulu uzabusisa lapho ngabathandiyo noma bengakhonzi. Angimthandi lo because yakhonza waba nami lo uhlala endlini yena awumphathi kahle lo uhlala endlini. uNkulunkulu uzabusisa lo uhlala endlini. Uzobehave kanjani ukuphatha le? Ucabanga ukuthi akaboni? Uyabona futhi ayibona iplate yakho ukuthi ayifana le. But uthule because akhona noyenza. Amen. Ubhuti wakho ungena edakiwe la endlini. Awumphakeli. Iyaphangela imali yakhe asiyiboni la endlini. Uyamvimba ukuthi because imali yakhe akayiboni. Ungumzalwane. Wena uvimba abantu ngenxa yendlela obona ngayo. Uyapi? Usebumnyameni. Unabantu ongabakhulumisiyo nala emsebenzini wakho. Mayisiza ngapha lo muntu uhamba ngani? Mayisiza ngapha. Hello. Wenze ngani ukhuluma nefoni kodwa ukhuluma nefoni? Because avoid ukukhuluma naye. Wayamtshela iqiniso because wena uhamba eqinisweni usekukhanyeni wena. Wenza izinto zobumnyama manje. Ya-enter. Amen. Wayamtshela ukuthi yini lenza ukuthi ungafuni ukukhuluma naye. Kodwa umzalwane
Unomakhelwane ongababulisiyo umsalwane. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Uthini iBhayibheli efundayo? Wayenzi nje. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Kodwa umakhelwane mayisenkingeni, makuvele i-opportunities awubizi umakhelwane. Because unanenkinga naye. Awumthandazeli. Ndiyayazi ukuthi awuzwana nomakhelwane, why ungamthandazeli? IBhayibheli ithi pray for your enemies. The battle is not yours. Ibattle ngekaNkulunkulu. Amen. Ithi iBhayibheli lesifundayo, indlo othanda abanye abazalwane uhleli ekhanyeni. Noma ehamba kuphi usekhanyeni because nothando. Inhliziyo ke lenothando. Anje ngokuthi umnikeza imali because umuntu ungamnikeza imali ungamthandi. Uthanda ikubonakala ngezinto okunikeza zona umuntu. Ayilini uthando. Uthando lusuka enhliziyweni. Hayi lo uthando lwethu lamanga besikade siqabela abantu amanga ngithi yo the way ngithanda ngakhona. Yazi mangivuka ngicabanga ngawo ayikho leyo nto leyo. Amen. Usathana usebenzisa uthando ukulimaza abantu. But lo lwakhe lebe fake. Usathana yonke into kaNkulunkulu uyakwazi ukuyifika. Amen. Why wehlukana lo bhuti okulimaza ngawo? Uyathanda nje. Amen. Funda ukuthi asoba baningi asoba bathi namhlanje. Akukho sikhubekiso kuye. Asikho isikhubekiso kulomzana. Lo uthanda abanye abazalwane, asikho isikhubekiso kulomzana. Akakhubeki. Noma umuntu wenzana ukhubeki. Yabona ukuthi ufikelele kule position, uhamba noThixo ngendlela emangalisayo. Uyakwazi ukucontrol umzimba wakho. Akakhubeki. Umzalwane othanda abanye akakhubeki. Noma akakwenzana umzalwane awukhubeki man. Isign ke le ibonakala ukuthi kunesiqhamo sikamoya ingcwele lo muntu akasakhathazeki kanto. Noma wansele bekuthuka manje ngathi uthuka kanonto. Noma angafika umuntu athi umzwile lo muntu uthi ngimzwile. Kuna peace. Amen. Because usathana uma ungaboyi lo muntu usathana uzawusebenzisa omunye ukuthi hayibo umzwile lo muntu then wena uzofuna uzibesithini. Inkinga izoqala lapho uzokutshela ukuthi utheni. Then once ingene enhlizweni yakho leyo nto iBhayibheli siyibona seyiphoswa pha. Sizodila naye ke manje. Amen. Somvumela umuntu azokutshela ukuthi ubani besithini ngawe. Usetyenziswa yiSathana anikana ukuthi umzalwane lo uSathana la usebenza lo muntu loyo. Lo uzofika athi endlini yakho or afonele or akuWhatsApp ukuthi mzwile ubani uthi ngawe. Lo mzalwane usetyenziswa nguSathana. Uzogcolisa wena, uzogcolisa ikhaya lakho. Amen. Noma kungamzala ithi yebo ngimzwile. Hallelujah. uSathana akabathanda abantu abangarespondi kuye. uSathana ufuna ukuthi responda. Amen. Asihlale nekhanyeni. Akusizi ukuthi sikhonze kodwa sihlele kumnyameni. Amen. Yes. Verse 11. Kepha uzonda umzalwane wakhe usebumnyameni. Wayiphinda kangaka le nto kwezamanje. Uzonda umzalwane wakhe usebumnyameni. Noma wakwenzani usebumnyameni. Yes. Uhamba ebumnyameni. Hayi bazalwane. Awukwazi ubumnyameni but uhamba kubo. Bazalwane, yabona uma uhamba ebumnyameni. Ngicela ufunde khona uNkulunkulu afuna ukuyikhuluma. Akazi lapho eya. Awuzazi uyaphi. Ngokuba ubumnyama buwaphukuthekisile amehlo akhe. Bazalwane. Ingozi nje kusona umzalwane. Awukwazi uma noThixo uzona umzalwane. Awuboni la uyakhona. Amen. Ubumnyama uvale amehlo abazalwane abayazi ukuthi baya kuphi. Bazalwane, mawunothando uyayazi banjani ezulwini. Uyazazi, awudingi ukuchazela ukuthi yabona wekhonza ngakhona uyazi. Wena uyazazi. Awuchazela ngoshumayelayo, kodwa ukhanyo kuwe uyakuchazela ukuthi mina ngiyaqualify, futhi ubumnyama kuwe uyakuchazela ukuthi aqualify ezulwini. Amen. Noma ungaqabela amanga,
thina uyazazi into ongayenza ezulwini nje uyazazi yena. Amen. Nomuntu oyayo ezulwini uyazazi bazalwane. Uma uhambe ekhanyeni uzozazi khona uyakwalify. Hallelujah. Yes. Verse 12. Ngilobela nina bantwanyana. Yes. Ngokuba nithethelele izono ngenxa yegama lakhe. Ngenxa yegama lakhe, yebo. Verse 13. Ngilobela nina boyisi. Ngokuba niyamazi yena okhona basekuqaleni. Yes. Ngilobela nina zinsizwa. Zinsizwa. Ngokuba nimnqobile okubi. Amen. Simnqobile okubi. Yes. Verse 14. Ngilobela nina bantwanyana. Ngokuba niyamazi uyise. Ngoba siyamazi bani? Ngoba siyamazi bani? Uyise. So, ithi yena ku verse 4 and chapter 4 and ithi ngoba niyamazi uyise. Chapter 4 and 8. Same scripture. 4 verse 8. Verse 8. Yes. Ongathandiwa akamazi uNkulunkulu. Yabona ke bazalwane. Ithe iqala siyamazi so mawungenalo uthanda umazi uNkulunkulu. Amen. 1 Corinthians 13. Spend uthandazo. Verse 1. Verse 1. Yes. Noma ngikhuluma ngezilimi Bazalwane singatsho no rabashanta rabaya bababushanta la phakathi. Singayenza yonke leyo nto leyo. Nomuntu ufika athi yo wow laba bebandla. Oh masingathandana. Yes. nezezingilosi. Sitsho nezilimi zengelosi zasezulwini. Kepha ngingenalo uthando. Ngiyithusi elikhenceza. Siyakhenceza, useless. Siza ngale zizilwimi ozishoyo. Ungenalo uthando. Amen. Asizi noma ungathi powerful kangakanani ezizilwimi uente. Because yaenza umzalwane okhuluma izilwimi kodwa akabuthandi, akabathanda abanye abazalwane. Akanalo uthando enhlizweni yakhe. Yeke ezo zilwimi uhlale phansi ushunyezwe. Amen. Noma abazalwane singathoka ezilwimi. Ithi iBhayibheli noma singatsho ezengelosi izilwimi uma singathandani. Siyamnolela uThixo senze noise. Mawuthandaza biza igama lakhe, uNkulunkulu uzwa ukuthi yamnolela. Ingasuthi yo yini angasukile umuntu lona. Because lento ikhuluma ihambisana nesenhlizweni yakho. Umzalwane weqiniso, into ikhuluma ngomlomo nenhliziyo ikhuluma the same. Amen. Weqiniso lomzalwane abathandekayo. Ayibonge Nkosi. Uma usithi uyamthanda umzalwane kodwa inhliziyo ikhuluma omunye, unamanga, ungumqambi manga. Amen. Siyeke izilwimi ukuthandaza ukufutha kakhulu ungenalo uthando umzalwane. Yeke ukushumayela ungenalo uthando. Umfundisi akazwana abanye befundisi. Ushumayelelani basapha abazalwane. Amen. Ungenalo uthando labanye abantu. Ucabanga ukuthi title ngabusa khona. Ungenalo uthando. Usiza ngani ukuthi wawu bishop, wawu my bishop, uphathe iBhayibheli kodwa unathando. Amen. Uma ningithanda gcina nimiyalelo yami kodwa bayigcinanga bayishumayela bengagcinanga. Usaphi ispeaker wahambe uyoshumayeza abantu bagcina ngomyalelo kaNkulunkulu. Usaphi ispeaker qamba amanga la. Wahambe uqambela amanga estrayithini ngoJesu ongakwazi uJesu. Ongamazi nawe because iBhayibheli ongenalo uthando akamazi uNkulunkulu. Uyoshumayeza abantu ngoNkulunkulu ongamazi. Uzawugwetyelwa lento uhambe weqamba amanga pha. Wathi uNkulunkulu uyasindisa wena ungasindiswanga. Amen. Hayi ngikhonza kwibandla leChurch of London. Mina ndisendaweni ethini siza ngale leyo nto leyo. Ungenalo uthando enhlizweni yakho. Before usitshele ngebandla unalo uthando mzalwane. Inhliziyo yakho iyachaza ukuthi uthando unalo. Hamba boxolela, hamba boxolisa. Uma lo muntu ongakwazi ukuhlangana naye, mfonele. Wamblock
into erasayo ingathi ubethwe ekhaya ungathi awuthandaza oh Lord uNkulunkulu uvalente mawusiya kuNkulunkulu uthi bawo ngiyathandaza uNkulunkulu yes sikubani ukuthi akakwazi Nkosi ngishise konke ngashisa amabhruku inhliziyo tshela ngenhliziyo ekamabhruku ngale yakho before uchisa amabhruku kade ngisisho before uchisa ibala chisa inhliziyo yakho amen noma singasho belimi bazalwane ayisizi le nto leyo bazalwane asiyeke ukupretendana masingabazalwane awusebenza kanjani uma ingcwele bani lesikathandana unomzalwane ongamthandi oh my god unothando noma umzalwane akubheka ngenye indlela uyibone leyo nto leyo ndimbona the way ambheke ngakhona awunalo uthando mzalwane indlela ambheka ngayo akangithandi lo mzalwane uyithatha lokho manje omnye umzalwane because iBhayibheli yakho ithi mawunenkinga nomzalwane iya kuye ninodwa ungaqala ukuthi umbone loba nibheke kanjani awambe ngokomthetho mawenza kanjani uma umzalwane unenkinga nawe iya kuye ninodwa before uze la kimi ungitshele ngalo mzalwane because mawuza kimi ufuna ukumbhekela lo mzalwane ngenye indlela manje iyabuye nothu nizayisonke umuyile wamzuza la mzalwane usindisile la mzalwane lo because lo mzalwane uma ekuzonda yena uzoyisihogweni ngokuzonda wena but mawuyile kuye umbonise anixolelane lo mzalwane umsindisile lo mzalwane uma engakulaleli ithi ke qala uma engakulaleli une-order loNkulunkulu bawuphila ongena order kanje indaba zala mzalwane sesisaziwa ibandla lokho ungekayi kuye bawuphila uNkulunkulu njani ngomuphi lo Thixo eshumayela ngenhlambuluko zabantu bale apha because imessage alisenayo umfundisi ofulathelwe nguThixo ushumayela ngezinto azibeka abazalwane ushumayela ngenhlambuluko zabazalwane uvumelana abantu bahlambulule ukungakwazi ukugcina into zabazalwane sivumela leyo umusazi ukuthi akwazi ukugcina into yomzalwane ithi no ngicela uye kubrother bani uye kumabani yazi mina angikwazi ukugcina sho ukuthi awubizelwa ngaleyo because not wonke umuntu ubizela ukuthi ayamkele inkonzo yokuhlambulula it's not for everyone ithi mayisihle eBhayibhelini ithi ngoba umthandazo welungisa uhlambulwa umuntu oyilungisa because umuntu ongenile ilungisa uzokuthandaza naye umsizakala umthandazo womzalwane o-righteous okanye iphila i-righteousness lo mzalwane uyakwazi ukuphilisa umthandazo wakhe wabuhlambulula bonke abantu nje abantu abathanda indaba zabantu bazoshumayela ngazo la abanye bazalwane bayekele inkonzo namhlanje bazwe indaba zabo kushunyelwa ngazo la eqamba mangathi ya prophet kodwa izwile lento kunomzalwane la ojolayo and manje segula lo mzalwane unesifo esithila sibize lesifo bachazela lo mzalwane uhlambulule lo mzalwane uthi dileni nomuntu so ngitesta positive lo uzoshumayela ngaleyo nto la asiyeke mulalana bazalwane ngoba nizokugula uzoshumayela nganini lento babengahlambulanga lo mzalwane kuwe kunabantu abaningi kumele baye kushumayela ababizwanga laba bantu amen abantu abaningi abashumayela ababizwanga nguThixo ufuna ngitshela nje iqiniso singagcwala la kwesikolo uNkulunkulu wazi only one umuntu obiziwe la bonke manje izibusiness imali nje bakunikele nje bakunikele isikwale ngajola nalona ihlathi yanazi qha ningajoli ningayenzi lento niyenze kahle befundisi amen bayazana kwezinye indawo ukuthi ubani uthandana nobani la esontweni amen Steve yabavumela nibabekele ku-worship team bashumayele kodwa niyayazi bayathandana amen kunesivunguvungu esiningi even ku-social media bayalwa befundisi njengoba nikhuluma manje bayalwa kuliwa into ekhulunywe ngomnye umfundisi esithi i-gays mazihle epulpit baphakama abantu ukuthi why you to judge ubani wena ubani i-gay ifunani epulpit akuthiwa masiyisuke enkonzweni kuthiwa asukane epulpit ngashunyezwa ngumuntu oyindoda
Amen. Asibi nabagay bazalwane abalesbiye kuthiwa mawasuke pulpit. Asikwazi ushunyezwa ngomuntu nomoya kaSathana. Amen. uNkulunkulu usidale kanje. uNkulunkulu udale kanjani? Uthi uNkulunkulu bazalwane, indoda udale indoda wadala umfazi. After badalile wathi qhamani nande. Wena ulala nenye indoda nizoqhama kanjani? Wena olala nomunye wesifazane uzoqhama kanjani? Ikuphi leyo nto eBhayibhelini? Tyhila uRomans nawo jongo verse 1 and 27. Bedlula ngala. Roma 1. Enjoy. Yes, 27. Ngaqala 26. Read. Yes. Ngenxa yalokhu uNkulunkulu wabanikela ebuhukekeni okuyihlazo. uNkulunkulu ngenxa yalokho uye wabayekela kwehlazo lapho. Lithini lehlazo? Ngokuba abesifazane babo baguqula ukwenza okwemvelo. Abantu besifazane baguqula ukwenza okwemvelo. Benzani? Waba ngokuphambene nemvelo. Baya benza into ephambene nenjalo uNkulunkulu. Yes. Verse 27. Yes. Ngokunjalo nabesilisa bayeka ukwenza okwemvelo. Nawo besinawadoda la yekile. Owesifazane. Ayekile ukwenza okwemvelo kwesifazane. Because into edalwe uNkulunkulu ukuthi indoda yenze something lowesifazane. Benza kanjani bona? Basha ngokukhanukelana. Basha ngokukhanukelana. Hayibo. Abesilisa benza okuyichilo kwabesilisa. Iyayizwa bazalwane. Ihlazo indoda elala nenye indoda. So kumele siyeke singakhulumi kanjani? Hayi kumele ikhulume ngothando. Bazoluphi uthando lifunayo bazalwane? Lihlazo umuntu ongumama olala nomunye umuntu ongumama. Lihlazo lidala. Amen. Uyindoda ezodumusela indoda. Lihlazo lento yenzayo. Phinde uzoshumayela olala amadoda. Ngoba uprofeti benu ukuze bathola amandla balala nabafana la endlini kaThixo. Ababribe ngemali ukuze athola amandla kumele alale nomfana nomuntu. Sithulele. Konakele kanje ehlabathini. Sithule. Ngoba kubizwa abantu abangabizwa bayashumayela. Uma ungabizwa ngeke ukwazi ukuthetha kanje. uNkulunkulu akarespect umuntu. Menza abantu Thixo. Ngoba lo Thixo uwenza bamenza weak uJesu lawo bantu. uJesu ufika abantu bethengisa endlini kaNkulunkulu washaya baphinde bathi Jesu weak. Uma ngifika mina ngibashaya baba ngithi akuthengiswa oil la nina baprofeti bamanga ngizala nina bahamba. Hawu Jesu akakhulumi kabi. Ukhuluma kanjani njalo la ithi inzala yamahamba le. Abayina sezulwini anikhona. Ngicabanga ukuthi inkonzo into business ethengisa amanzi la. Aninalo uthando. Bakhohlakele labo bantu la. Bashumayela ukuthi abantu babe bayesogweni. Instead of bashumayela abantu bayezulwini, banishumayezela ukuya esogweni ngoba bona bayazi ukuthi abayi. Bayazazi bona abayi because bathwele. Amen. Singashumayeli ngezinto nje because umfundisi kuphuthisisi. Amen. That's why you never be careful, sister, before bashaya. Laba bantu laba bayingozi la bayasifihla. Lo moya bazosifihla uziveza basenishadile 2 years. Amen. Indoda yakhe ingalala endlini yalala nenye indoda. Ziyabona lezi zinto ngikhuluma nani. Ziyayazi lento eziyenzayo. Ushadile kodwa ulala nenye indoda. Amen. Dike ngayibona uNkulunkulu ngibonisa ivision yabefundisi abayi2 bahamba bebhekile esinga eBethlehem 1. The next night ngibona inyoka ezi2 eBethlehem 1. Bengibona abefundisi qala beqhokele izinto lezi bebayi2 ngazibuza ukuthi abefundisi yini inkinga yabo abefundisi labo. Befundisi engibaziyo la isuka khona. Maphinda ngiphupha again iphupha inyoka manje ezi2. The more ngibona reveal ukuthi nalabo abantu babona la izolo ngabo la. You know, 79 or 80% abefundisi zizitabane.
bayifike leyo. Amen. Hayi manje yenza ngithi iBhayibheli bayiguqulile indalo kaThixo. So mawuzolala nendoda uguqule indalo kaThixo. Ayikho le yenza. Yeka lento eyenza. Uyaphuma lo moya. Ma uvuma awuphumi mawungafuni. But mawusithi yazi ngiyayibona i-wrong land. Then ke kulapho lo moya uzophuma khona. Then sokubeka isandla uzophuma lo moya lo. Noma esithabona but uyaphuma. Amen. uNkulunkulu akadala ngaleyo nto udala uEva udala uAdam. Ngeyiphi le nto ethetha ngayo manje? Ayikho naseBhayibhelini indoda yalana enye indoda. Ikhe yenzeka in the book of Genesis wayenza ntoni iGomora neSodom uThixo? Wathi wayebhubhisi. Wathi uLothe wathi ndiyanicela ningalale ndoda. Thathani umntwana wam nilale naye. Uthi uLothe because lo mntwana lona uyintombazana. But laba bantu akasifuna intombazana sifuna lo ngaphakathi. Sibone indoda thinde lo uthi uLothe nawe umntwana wam onamabele yambona namabele uright. Wathi amadoda akathi sifuna lo wathi kunendoda engene la. Baphuma bonke abantu be-country baya lapho basifuna le ndoda kunendoda bafuna ukulala bonke. Lokuzona uthena shumela kanti ufuna shumela njani manje? Bafuna baphezulu kwayo bonke ayikho le nto leyo. Bafuna ukulala nayo bonke. Wena mama olala nomnyumba manenza kanjani? Lidimoni le nto le. Elikwenza ukuthi umuntu ongumama ugqoka izinto zonto ongutata. Wena lo ongutata ugqoka izinto zonto sisinengile sithi Deuteronomy 22:5. Ithi ningagqoki izinto. Imagine indoda ayikhathi noma ungazijika noma ungahamba uyenze operation ufaka amabele engawapha namabele na. Angazifaka lethu ngaphakathi. Ufaka umoya awu. Ufaka amaphepha ngaphakathi. Amen. Ayingamabele akanamabele yena lo muntu. Namabele wafakile. Fake amabele ne-fake zempuntu. Amen. Oseni ukuthi Deuteronomy manje bazalwane. 22:5. Bazalwane bayithanda iproof ne. Dinga arrest wona mkhulumi bezingekho. Yes. Verse 5. Yes. Owesifazane makangagqoki okwendoda. Iyayizwa bazalwane. Owesifazane akayigqoki into yendoda bazalwane. Abazali bathi ukuthi ndikhuluma izinto zike zikhona nazi but befunda isibena bafuna ukuzifunda lezi zinto because ngamagwala. Ababizwana abazalwane. Umuntu wesifazane akayigqoki into yombaba. Akayigqoki ibhlukwe. Ibhlukwe yombaba. Yes. Nendoda mayingembathi ingubo yowesifazane. Nendoda mayingembathi ingubo yesifazane. Nina nithi gays zi right. Uzigqokelani isicebezana zomuntu wesifazane? Amen. Indoda mayingagqoki wesifazane bazalwane. Hallelujah. Le demon mangenile lishintsha ne walk. And le demon liba worse kumuntu wesifazane lona. Igay worse nalo wesifazane. Igay worse. Amen. Manushunyezwa umuntu ozobana ihamba kanje la. Let's repent, guys. Let us repent. Let us repent, guys. Guys. The Lord is coming. Bazokubuka kanjani abazalwane? Ngiyayizwa le sound le isound kanjani? But indoda le. Hallelujah. Colossians 1. 1 Corinthians chapter 13 verse 1. Angazi bengithenga ngifunda la. Yes. Verse 1. Yes. Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingelosi. Noma ungakhuluma ngezilimi zabantu, noma ungakhuluma ngezingelosi. Yes. Kepha ngingenalo uthando. Ungenalo uthando. Ngithusi elikhencezayo nensimbi encencethayo. Nifana nensimbi encencethayo uThixo. Yes. Verse 2. Yes. Noma nginokuprofetha. Noma ungaprofeta mhlobo wami. Ngiqonda izifihlakalo zonke nokwazi. Nithethe revelation, ize ama revelation strong la.
noma nginokukholwa konke noma nisithi niyakholwa kangokuba ngingagudluza izintaba bazali ngagudluza intaba ngithi bawa bazalwane kuwe nesitulo ngale kudike neclass kepha ngingenalo uthando ungenalo angiyinto yalutho you are nothing ngadiliza intaba ngaphila abantu uvusa abantu abafileyo ungenalo uthando uNkulunkulu uthi awuyinto yalutho ndibiza kahle yeah so noma ungumuntu uNkulunkulu ubona ukuthi uNkulunkulu you don't exist we useless kuThixo amen noma ningadiliza indaba bazalwane usho uThixo uma ningathandani hallelujah kayiphinde le verse dot verse 2 yes noma nginokuprofeta okay wait noma ungaprofeta izinto eziyiyo uma ungenalo uthando noma ngamala ndiprofeta kwenzeke bazalwane uthando lingenalo yindawo so akusho ukuthi umaprofeti uya ezulwini akusho ukuthi wena mawuthandazela abantu baphile uya ezulwini ayibonge inkosi noma ungathandaza bakhala balushumele bakhala bazalwane ungenalo uthando idlala lenzayo bazalwane masingawenzi umsebenzi kaThixo singenalo uthando uthi uJesu ezwini lakhe celani konke kimi celani nizokwamukeleni gogothani nizovulela nibhizi nicelana nemoto uyocelani nothando lungenalo uNkulunkulu bethela ngezinto ezingabonakali bazalwane celana uphiwa and I am 100% sure ukuthi mawucela uthando uThixo uzakuthola amen ayeke uzithole lezo ozifunayo ozibonayo cela lengabonakali manje njengoba ingabonakala uyizwa nawe uyizwa ukuthi uthando uyazizwa kongenalo uthando wayicasuka ngabantu yashesha ucasuka noma umuntu efikile ufuna ukuthi asheshe ahambe ngoba unathando amen omnye ubaba wakhala wathi mina ndandilambile ndandikwi-process yokudluliswa uNkulunkulu kwidlala abazalwane bekusithi abantu bavizitele bakunikeza amanzi abazalwane bangakunikeza ukudla benakho amen uma unevisit endlini inikeza ukudla abazalwane nikeza ukudla ibe nguye ozothi hayi right and sumbuza umuntu ukuthi uyafuna naso iyenza leyo because uthi umuntu akafuni ngenxa yenye amahloni mnikeze nje uzazibonela ukuthi yini amen ngoba nomntwana kaNkulunkulu noma ungahlabelela uma ungenalo uthando useless emhlabelela lapha ayisenzi lutho because mihlabelelo bema uma uhlabelela baphila abantwana bakaThixo amen noma singayizi ukuthi uhlabelela kamnandi ungenalo uthando nje uNkulunkulu uthi hayi awuyonto kuye ungenalo uthando bazalwane asifuneni uthando uNkulunkulu masincede ngothando uthando lugubungela zonke izono uma unothanda usenza izono uma unothanda uyamona uma unothanda uhleli yabona uthando lenza sure ukuthi livala yonke ikona nje uma unothanda no need ukuthi ucela inkosi icela uye kuhleba cela uthando uma unothanda uthando luvala zonke izono awutshotshi ngoba uthanda awutshotshi ngoba unothanda uthando lukhuluma nawe uthando liyakhuluma ithi nobe irobot uthando luthuzana kakhulu nabantu kanje uthando luthando kaNkulunkulu lethi yazi abohlambulula manje wenzeka uthando so uma uqhubeka kusenza isono kusho ukuthi uthanda unalo and ithi iBhayibheli mawunothando awubinayo fear so uma ungenwa ife kumele uzibuze ukuthi ayona uthando lukhona because iBhayibheli le ifundayo ithi mawunothando awukoyika ubinakho because uthando lexosha ifear umzalwane so mawuzofika befika awesabi lutho uma unothando uthanda nalo uthi ngizabulala uthando amen uthando bazalwane asifunele uthando manje kuzo zonke lezi zinto engaphezulu nazo zonke islavu asithandaneni bazalwane njengoba uzofakaza ngenyika noma ngazobiza igama lalo muntu uthando liyathetha amen luthethe nami uthando so
ngakhuluma mna nobrother Dumi. Brother Dumi kuna this man, kuna lento njena nje. Amen. Kunomzalwane onjena njena. I'm worried about lo mzalwane. But nikhuluma into naye sele isenhlizweni yakho brother Dumi. Amen. Ngoba uNkulunkulu enibekile kuze niqhubeke umsebenzi kaThixo, ingqondo yenu bayi-one. Omunye akabhekisi ngathi hayi brother ngeke wayes, omunye uthi hayi brother no hamba kanje. Yazi ukuthi ingqondo yenu ayikho yi-one. Into yenza ingqondo ukuthi beyi-one ukuthandana. Amen. So bazalwane, how about sit kanje kulo mzalwane. Amen. Asayenza leyo nto leyo. Akudlulanga ne5 minutes. Sisadonikela kwangene. Sinikela ngale uNkulunkulu wanikela wangena uthe mangena dazuza imali left right and center kwangena imali bazalwane. Abazalwane bafakela imali kwenzekani? uNkulunkulu emveze ukuthi la kwenze kula mzalwane leya. Amen. Isakhe sibusekile uNkulunkulu bazalwane. Thanda ukunikela. Ithi umunikela kancane uzozuza kancane. Umunikela kakhulu uzozuza kakhulu. So after umnikelo uNkulunkulu wabuyisa. So uNkulunkulu kwenze kahle sithanda unikela bheka kwenze hayibo. Nami ngapha ngizuza imali left right and center. Amen. He is a provider. Amen. Umuhleli kuye kahle. Hlala kahle bazi. And le ndaba yongena break mina bazalwane ndiphakamisa amandla kaThixo. Ebasithi qale ngabe ingeni mana izolo yaqhubeka ngene imali. Thela ngoThixo. Akakayicela imali emntwini mina ngiyenzi lento ucela imali mina. Amen. uThixo obonayo ukuthi manje uyasafara lo. uThixo obonayo ukuthi manje ikhabhathi ngathi yaphela manje. Ngitatsho umuntu ngale Mpumalanga nikele. Amen. Thixo. Ndisezofakaza ngenye imini bazalwane. Ndisezofakaza mabomandi. Ngendlela uThixo asebenze ngayo ngabantu uNkulunkulu ahlanganise nabo. Amen. Unomama ndahlanganiswa uThixo naye wangitshela ukuthi sizohlangana. Siyenze isikhathi soba sehlukana. Dafunda izinto eziningi lo mama lo. Faith yakholwa. Lo mama akaphuma endlini athi mina ngiye esitolo mina. Kodwa ikhamba zami zigcwele. Akaphumi uhleli ukuthi uThixo makahlale la endlini. Ndisezofakaza ngaleyo nto leyo. Kuningi uThixo lakudlulise khona. Maybe abantu bayazibuza ukuthi kubani lo muntu lo? Kubani lo muntu oshumayela kanje? Ubani umuntu oyenza izinto ezikanje? Uma ngabachazela bangaba naye understanding abazalwane ukuthi lo muntu that's why nje. Seyiphumile kumadrugs, seyiphumile kuwo. uNkulunkulu wabantu akuhlanganise nabo. Ngabantu bakhe baphinda bahamba bakushaya ama-revelation. Amen. Kusenzeka izinto engazazi emzimbeni wami. Bazalwane. Lo mama ufundisa uku-interpreta amaphupha. uThixo uphuphisa amaphupha lo mama interpreta lo mama. Hayi kwenzeka sona. Bazalwane lapha noThixo. Zange ndahlangana naye lo mama ngobuso, bengithetha naye efonini so. Amen. uThixo asoza nxa kuwe. uThixo mawusithi Nkosi ndizinikela kuwe, uNkulunkulu uzakuphathela abantu. Amen. Njengoba senishumayela namhlanje uNkulunkulu ufuna prepare ngale ndlela ukuthi uzohlangana nezinjewe. Isikhathi esincane. Ndive ubunzima obukhulu engazange ndabuve empilweni yami. Kodwa Nkosi mayindlulisa bengimangala kwenzeka ntoni? Bengihleli ndimile so ilips zami ezini. Isandla sami zithi. Ndihlanganiswe noprofeti. Lo profeti uthi wena ubani? Thiwa yiprofeti.
my prophet. Ajabule makhuluma naye. Ebembona amadwile ndizathi ndimfonela athi wile manje. Yini lento yenzayo? Wayibuyela kwisidakamiso. Zange lahlangana naye, hlala eKZN, hlala eBorder Threat, but uyangibona ukuthi uwile lo mzalwane. Wathi uzafa wena. Hlukana nalento yenzayo. Ndabuyela kuThixo ngene fasting ngene fasting. Jesus, why khuluma ziphi? Again 3 days fasting. Yangilemazi fasting go day 1 ngabuyela ku prophetic ngathi prophetic izwile kuthi yazile iswiti wathi ngathi maswiti. Yaswiti naphila. Kwabe kunomuntu oswelekile ngapha. So ndibona ukuya kulomze kusweleke ukuze ngiyovizwi lapho kushoyela khona. So ndingahlala endlini because ngifocus kule fasting too much. So ngihambe ngiyojoina labo bantu lapha. Lapho mangifika kulabo bantu ngihlabele iphele yonke ukulamba. Because mafastile kumele ube busy into zikaThixo. Ungahlali endlini because ufocus kule uzalo ukudla. Sithatha edizwile ukuthi abantu babefastile. Bayazidla iswiti lo prophet now my prophet. Uthi my prophet bayimbiza. Hallelujah. Ndithi abantu abahamba beshumayela ebantwini ntototonga bavangeli uthi you are not evangelist, you are a prophet of God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. That man feel on day 2. One very vision kumama. Wow. Wathi kunomuntu bezokufuna la mntwana. Ngombona. Le ndoda igqoka isudu le ndoda izofuna mina. Amen. Bengifonela yena. Angithi bephangela umama so akwazi ukutshela so mayibuye emsebenzini umntana ukuphi ithi lo ngisayithandazweni uthi kunomuntu bezofuna la ngevision ndiyabuza unjani lo muntu uthi ugqoka isuit eblack lo muntu netie but lo muntu umnyama yazibona lezinwele zisuka la zihamba kanje unezinwele so uvele kancane la ublack namnyama behlwa kabomba red. Ngibheke esandleni uphethizela. Ugqoke kahle. Bangivile lo moya ngcoba ukuthi Sathana lo. Ngafonela uprofeti ngathi uprofeti na wenzeka so la. Wahleka uprofeti wathi qalini indaba. Wathi uSathana lo. Sathana wasuka le ahlala khona wayendlini emfuna. Banyamile abantu abakwazanga ukubulala bachisa indlu bathi uSathana waza ngenyama waze ekhaya Sathana isezofakaza wathi mama ndikho because mama sebonile ukuthi lo muntu akazaka kahle noma egqoka isudu wathi mama ndikho but lo muntu akamlalela waye eromini yami mayifike eromini yami akakwazi ukungena pha kasona umlilo la fika wama wakwata wajika. Hallelujah. The next vision yavela kimi kulabo bantu ababheka ama-drugs and keep any boss on it yathi wena anafia nalutho yathi yabona wena sizamtshela uSathana yatsho kanjani yathi sizawureport kuSathana abanokutshela. Kunabantu ababuza ukuthi kuvelaphi lo muntu lo. Akunandoda yazi kimi yazobheka isandla anointa mina. No one kuThixo. Amen. Ivision yokuqala yaba uNkulunkulu ezisela abantu noma sigelosi isandla esibekwayo mina sesalabo bantu lapha ndabane ezizile yokuthanda uThixo engayazi ukuthi ivela kuphi. Hlala usuku light Josh
yakhala inyembezi nditotshi futhi iBhayibheli ebusuku sinye usibane nje nditotshi futhi iBhayibheli phinde uzokutshela ukuthi ungashumani ngalekhela ubani wena who are you uzibona umpastor bese impastor abantu bese bishop unijongele ngathi ngumntwana omncane awungazi ukuthi kuvela kuphi kusuka kude noNkulunkulu mina kabi ngidilele into ezininzi before uThixo umsebenzele. Hallelujah. Amen. Hlanganisa uThixo nalo prophet lo ngide bekushukumela lezi zinto sishukuma nendlela zishukumela kanje ngide asukunyiswa yini ngezinyelele nje ziyashukumela sonke ezange zashukuma so ngena amandla kaThixo ndimfonele baba kwenzeka sona so ahleke namuntu lo ahleke zange ngabona athi my prophet angitshela ukuthi why zishukumile ibisi zakho ndiyabuza why zishukumile ibisi zakho like noma ngiyasihambela ngizovakela mangena kulo muzi loyo uma lo muntu ephethwe umlenze babuhlungu umlenze kusangena uma nepain esandleni bebuhlungu la isangena sengiyazi ngifike ngitshela ukuthi wena unepain la athi yeke njalo aphinde basijonga abantu ukuthi asazi lutho noma ngaziyeka lezo zinto ngaziyeka because ikhona incebo kathi yeke le ndawo prophet because uSathane uzongena ngingayiyeka iprofeta kumele ngiprofethile ngayibeka kanjani angiprofethi because of ngiyathanda but makuthiwa profeta manje angibuzi futhi ngiyaprofetha umuntu oprofet I can prophesy angizobuza can I yini le nto leyo can I prophesy what uma kumele ngiprofethele ngiza prophet nje ngithi nani kumele yenzeke wena wenze 1 2 3 kuwe qala and nice solution futhi because prophet kumele sabe ne solution singashiye fear prophet uSathane asishiyane fear uyakutshela ukuthi akushiye njalo yesaba ngenze kanjani keep in mind Sathane thina ngisiprophet uSaNkulunkulu mayikhuluma umuntu isiprophet usishikulekile une peace because usungathika. Amen. Bendiyenza leyo nto ndayizwa liyashisa manje iprofeti abantu bakhale yini uyase kanjani ukuthi kuyenzeka so wena la angithi bezivela lezi la kwelikhaya kwenze ku1 2 3 ngifika abantu bengakwazi ukuhamba behamba kanje ngene babeke izandla baphila abantu mama ngekufakaze enkonzweni umfundisa nikwathele. Amen. Ndithi bafakaza ngikwenze hayi awuphaka uma umfundisi umfazi wakhe athi kumele siyazi ukuthi lezi zinto zenziwa sithi esifa ndiyazi leyo. Amen. Manje ngiveze izinto ezithile amanoyi angaphenduli. Hallelujah. Ndihlanganiswa lo prophet ngulo mama ke lo. Yena noma ngambizi igama lakhe lo mama. Ngangimthanda lo mama Matiwana. Ngangimthanda lo mama lo. Noma ngaza umfonela manje ifoni yaringa wayisabela wakutshela ukuthi umanje sesayeke uthethe. Wathi sonke sabe siyeke manje sekuzophela manje. Wangisiza lo mama wangisiza ngabuyelwa ithemba laphelile. Fast. In a monthly fasting. Amen. Hallelujah. Ndisenza ithethe vision yokana ezindizithatha phakathi nje ukuthi nindazi ukuthi ngibani. Hallelujah. Amen. Wathi lo mama Matiwane sekuzophela manje but kunento yenzekayo la endlini. Ndibona inyoka la. Kunenyoka makusekhishi ibona inyoka makusefront kunenyoka but uyibona kwivision qala bebona ibhethi la endlini le bhethi yahamba yangena la esilingini wabiza umlilo lo mama yacha ibhethi yachela phansi yakhala azangabe hamba lo makhangela ibhethi wabiza umlilo wathi fire mayitshele yacha yakhala ibhethi yacha khona lapha ya sizijongela phansi into zikaThixo wazalwana. Lo mama uhlala yedwa la endlini yakhe. Amen. Wathi manje ngibona inyoka manje angazi ukuthi ngizayithi lena niyithandi le nto le. Wavela ivision kimi ndahamba ndiyozingela. Ukuzingela kuhandi. Hamba yezinja. Benzingela kwa before benzingela nabangena kwi-escape reserve zabelungu ndibulala izilwanyana zabelungu le bendiyenza nale yethu ningi nje into bendiyasala ngisebenzisile kakhulu that's why ikwatile manje so nabo ndiyozingela lapho mangihamba ngiyozingela lapho ngangena endaweni enamanzi
Amanzi aphela la. So sahamba lapho kwavuka inyoka lapho. Very big snake. Yathi mayisiza game lenyoka angazi ukuthi stick segolf ngisithale what is a stick segolf? Khona lezi stick ekuthiwa wood lezo bethi golf. Sesilayisandle. Sekuthiwa bulala lento. Ayishaya lenyoka le inhloko yayo iflat kanje. Inhloko yayo iqhuma mos python but the big one. Ayishaya ikhanda layo laba flat kanje. Ayishiya ko ayithatha ayitsalela ngaphandle ayibeka la outside. Yazi mangikhuluma lezi zinto mina ngathi ayikho le yini ezenza qamba manje. Yini ezenza qamba manje lento le. Mangibuya lapho sekuhamba ibhukane iyanuka. Mangifike endlini lo mama uyangifonela eKZN ukuthi inyoka lasayibona. Haya mina ngibulele ngapi inyoka beyibona yena ngapi mina ngayibulala ngani. Thetha ngezinto zikaThixo. Dithi mama akhibe ngitshela everything lo ngithi mama bulele inyoka la uthi nama ngisayibona la endlini. Amen. Ibike yenzeka kancane lento le mama Joyce le yokushukunyelwa zindipsi kancane la endlini kayigcina nini lento. Amen. Uthi mayithethe ke lo prophet uthi no my prophet uNkulunkulu yenza ukubonisa when I was controlling uye or in control empilweni yakho. That's why noma uzoshumayela uzosibonisa into sokuthi engitshela ukuthi wena awusazicontrol that's why uzobona ukushukuma ilipsi okushukuma whatever ushukuma. Wathi nakho kwenzeka the same thing mangizothandazela abantu ushukuma isandla kanje mele ngithandazele umuntu kanje. Kumprofeti lo ngakhuluma naye sithi mayimbiza umprofeti. Hallelujah. Amen. Jesu Kristu inkosi. Amen. Kwani nayivale kwanza abantu. Wasi nayivale kwanza. Into uNkulunkulu beza kuthetha naye luthando. Amen. It's love. Iyo nje uthi kwamefunia namhlanje into kubaza abantu abakhonzayo abanalo uthando. Uyasibona. Yazi yakwazi ungaziboni wena kanti awunalo. Amen. Amen. Moyingcwele ngathi bandla lakho. Sincede ngothando. Asidingi zonke ezinye izinto la. Sincede ngothando. Ngegama likaJesu Kristu. Zonke izinto moyingcwele ezivala uthando lwakho bandleni mazisuke kwelibandla legama likaJesu. Amen. Moyingcwele siyayazi basoze sihlangane nawe Nkosi. Uthando singenalo. Amen. Ngegama likaJesu Kristu. Cela ubhekele umuntu la eceleni kwakho. Ngicela ukuthi makhelwane unalo uthando. Ithi makhelwane unalo uthando. Akekho umuntu ozokwazi ukuba unalo uthando kanye unalo. Ithi makhelwane sukhonza kholwa makhelwane ngaphandle kothando asoze uye ezulwini. Makhelwane imali onayo useless mawuthando ngenalo. Hallelujah. Amen. Let's begin.